Lesike izindaba zo1KZNTV ufunda lwasamukeliso kaNqulunga ngikubingelele ke mbukeli nazi ke ehamba phambili osukwini lanamhlanje. Kukhunjulwe ababulawe kuyokucima ukoma Esoweto.Agcwele ngokweqile Amakhaza Kahulumeni ETHEKWINI kanti abaholi bomdabu ikhuleke kwiABC. Kuqame umunyu nosizi ngesikhathi ke kubanjwe inkonzo yesikhumbuzo sabantu abayi13 basemzimkhulu ogwini oseningizimu lesifundazwe iKwaZulu-Natal abashona ke ngesikhathi kunesigameko sokudubula esenzeka endaweni yokucima ukoma eOrlando East eSoweto. Ethula ke inkulumo yakhe kule nkonzo undunankulu wesifundazwe uSihlezi Kalala uthi ke sebehlangene neKZN Liquor Authority bavumelana ngokuqinisa ke imithetho yokuhweba ngotshwala kanye nokuqinisekisa ezokuphepha ezindaweni zokucima ukoma. Kuqama umunyu nosizi kwinkonzo yesikhumbuzo sabantu abayi13 basemzimkhulu abaphangalala kwisigameko sokudubula esenzeka kwindawo yokucisha ukoma eOrlando East eSoweto. Undunankulu wesifundazwe saKwaZulu-Natal uSihlezi Kalala obeyingxenye lenkonzo uthi sebehlangene neKZN Liquor Authority babhunga ukuthi baqinise ezokuphepha endaweni yokucisha ukoma kanjalo nokuqinisa imithetho ngokuhweba utshwala. Sizoqinisekisa ukuthi through iKwaZulu-Natal Liquor Authority siqinisa ukusebenza kwemithetho nokuthi abantu abaphethe indawo la kuphuzwa khona nabo bayanakekela ukuthi indawo zabo ziphephile. Lokhu sikwenza nje ngoba sinakho ukuxhumana nabo sesihlangene nabo hayi nje ngalezi zehlakalo zamanje bezivele sihlangana. Obemela ubuholi bomdabu basemawushwini uthi yena usola inhlese yepolitiki ngokubulawa kwabantu eindaweni zokucima ukoma. Kubhlungu ukuthina ngoba okokuqala asikwazi basizathi sishawe ubani. Kodwa uma ngaba sibuka ngendlela izwe elinyakaza ngayo siyabona ukuthi angathi ikhona inhlese yezepolitiki nobuhlukumezi. Ngoba ngiyake kwinto ethi eyenza uba mangisho kanjalo. Ngibuka isimo saseMaritzburg uma ngaba kubulawa abantu eTavern. Ngiphinde ngiyobuka isimo saseKatleho ngeJimmiston. Kwenzeke the very same thing. Siphinde sizohlanganisa kule okulimale khona abafowethu laba. Zonke lezo zinto zisinika ukuthi uma ubuka isikhathi ubuka usuku why kwefana. Elinye ilunga lomndeni elilahlekelwe lithi liyafisa ukuthi kubonwe kwenze kubulungiswa kubanjwa benzi bobubi. Bengicela ukuthi ugovernment angenelele kakhulu because ijustice ngibona ngathi into engasekho eSouth Africa, so benginesicelo sokuthi mayinganamandla sizama ukuthi sibone labantu laba bejeziswa because imindeni eminingi ilahlekelwe. Imeya yesifundi Harry Gwala uthi baseyinhlelweni zokuthuthukisa indawo nokudala amathuba omsebenzi ukuze abantu bangafudukele endaweni ezikude ukuze beyofuna amathuba omsebenzi. Ayokhulunywa lento ye-funding model ukuthi imali ayingene komasipala, kodwa okunye sicela ukuthi ku-unbundlishwe kuhlukahlukaniswe abantu bazakhele bona izindlu ekuhlaleni okuzoshiya amakhono ukuthi uma kuphela lo housing project kunenqwaba yabantu ebebethola umsebenzi for a period of 5 to 6 years. Ezindabeni ze1KZNTV kubi kuzamando sicele ngisemzimkhulu. Izisebenzi zasemakhazeni Kahulumeni Phoenix eThekwini sezwakalise ke ungenami ngendawo esebenzela kuyona njengoba zithi ke isincane igcina yenza izidumbu zabantu zibekwe phansi ngenxa yokugcwala kwamashalofu. Imithombo yangaphakathi ithi ke sekuvimbanise iphunga elibi kule ndawo njengoba kunesidumbu esezilokhu zahlala kusukela ngo2015 abathi ke umphathi wabo akabanakile uma beveza lezi ikhalazo zabo. Sixwayisa kababukela bethu abasheshayo ukuzwela ngemfanekiso equkethwe kulolu daba. Ukuvalwa kwamakhaza kahulumeni emgwaqeni uGale Street ngezinye zezinto abasebenzi bakulamakhaza asePhoenix abathi kwaqala ukubadalela izinkinga zokusebenza kanzima. Imbiko ngokomthombo yangaphakathi iveza ukuthi kule mortuary yasePhoenix kunemzimba lokhu yaduva ukusuka ngonyaka wango2016 engalandiwe. Inkinga zasemortuary zaqala ePhoenix in particular zaqala ngesikhathi kuvalwa uGale Street
uthuthukiswa ePhoenix sekuzoba imetro eyodwa but i-decision e-Western that department ayithatha ukuthi ithathe i-manager iphethe Gay Street ise-Phoenix. Probably that's the worst decision eyayenza. So have been better kube mhlambe yafuna enye manager oqhubeka imanager ese-Phoenix. Lo msebenzi ongathandanga ukudalula uveza ukuthi kuyimanje babhekene nesimo sokuthi umanager isikhalazo zabo abasiphakamisayo akabanakile. Uphinde waveza ukuthi basola inkohlakalo mayelana nongafuni ukuqasha ngoba befuna ukuthola isikhathi sokusebenza isikhathi sengeziwe. Kufanele kube ngabe amafriji emthiswa iziphophaniso sinedumbe indala zo 2017 2015 ongazihlaleli yizo lezi zigcwalisa amafriji kanje. Mele ngabe ziyaphophaniswa kodwa ngenxa ye-corruption eyenzayo because izizathu zokuthi zingahambi lesayidumbu ziyophophaniswa incwadi yohulumeni ukuthi le uprocess is very slow ngoba ayinakile ayiyenzi kuba neprocess eyenziwayo ukuze idumbu incwadi yohulumeni manje ungayenzi ngeze zayikwazi ukuhamba. Lo msebenzi uthokunye abakhala ngakho ukuthi bayigcina sebethola behlaselwa uma kuthatha isikhathi ukuthi bafike endaweni yolanda isidumbu ngenxa yokushoda kwezinsiza. Okunye kwenzayo laphana sishaya abantu bayashaya nje emakhamsini kwethu cishe bashaya for so long and that day was raining. I remember it was raining. Lo muntu baqala bamboza ngo-blanket waze wamanzi ublanket inguzinet baze bathatha uthayela bamboza ngothayela. So what happened ukuthi uma sisifika sesizomlanda they were so angry befuna ukushaya ukuthi what took us so long. Ukamera wethu usicelo uzobe siyasitshengisa la emva kwethu yona le ndawo yase-Phoenix okwamakhaza asesetshenziswa imiphakathi yahlukene eyakhele iTheku ikakhulukazi uMashu, iNtuzuma kanjalo neNanda. Okunye okuvezwe yilabasebenzi ukuthi neziteshi zamaphoyisa abasebenzisana nazo kanye abasondelene nazo zithola kanzima uma kukhona imizimba elimele esuke isitholile okudinga ukuthi labasebenzi bayilande. Uthintwa umnyango wezempilo kulesi sifundazwe lowo okhulumelayo uMdunqalane uthi khona imbika sebeke bayithola baphezukwa udaba kululandela. Kudebo Hosibisi ePhoenix eThekwini. Inhlangano ebhekelela ukusebenza kobuholi bomdabu iControlesa kulesi sifundazwe ithi ke unganaka kweziselelo ababhekene nazo ngohulumeni weqembu elibusayo kwenzeke bathatha isinqumo sokusebenzisana neqembu ABC kwinkonfa ke ezoba ngempela sonto eThekwini. Le nkonfa izobeke idingida ngeziselelo esibhekene namakhosi okubala ke nokubulawa kwawo kanye nokugebenga okubhekene nomphakathi. Lokhu kuveleke kwisithangami sabezindaba ebesibizwe ke ile nhlangano ebizwe ucacisa kabanzi ngamalungiselelo ale nkonfa ebesibanjeleke eThekwini namhlanje. Ukunganakwa kwezinkinga nezinselelo esibhekene namakhosi nezinduna kulesi sifundazwe sekwenze inhlangano engamele ukusebenza kobuholi bendabuko kulesi sifundazwe okuyiControlesa yenza ingqungquthela ezoba kulempela sonto okuyila khona izobe izodingida kabanzi ngezinkinga ezithu uhulumeni usebazibile ngazo. Olunye lelo zenkinga ukwanda kwezibalo zokudutshula kubulawe amakhosi nezinduna kodwa bethi uhulumeni wethembisa ukuthi kuzosungula ikhomishana ezophenya mayelana nazo lezi sigameko. Kodwa-ke futhi kukhona enye into eshisa ibunzi kulezi insuku esizibonile nasey'ndabeni neyenzekayo neqhubekayo yenzeka ukubulawa kobuholi bomdabu ukuthi kufanele sihlanganise amakhanda njengesizwe sikaZulu sibuke ukuthi ikhambilini esingaphuma nalo ukulwisana nalesihlava emveni kokuba sesibonile ukuthi lento okuthiwa intando yeningi noma idemocracy isithengisile njengesizwe sabantu abamnyama. Le nhlangano kulesi sithangami ibisenze ihlanganise neqembu eli-ABC okuyila khona becula isiqubu lesodwa njengoba ekuthe mangabe bephendula umbuzo bathi njengale nhlangano akukho kubavimba ukuthi basebenzisane namaqembu ezepolitiki. So-ke ayikho ke into esivimbayo ukuthi osukwini namhlanje sihlangane ne-ABC siphinde futhi sisebenzise isiqubulo sayo
njengoba siyakulembizo esiyakuyona cishe okuyokucacela kahle ukuthi uye kumthethosisekelo wecontrolesa la uyokuchazela khona ukuthi cha asilona iqembu lezepolitiki asiwona futhi umfela ndawonye no-ANC umfela ndawonye no-ANC uyawazi ukuthi we-SACP phosathu salwa akukho la kumention yakhona icontrolesa nomnotho-ke wakulelizwe ngoba uthola ukuthi ey'ndaweni nje zamakhosi unabo Thinto okanye o-RBM unemayini nakho konke undaba ezitha nje ezweni lamavundla esayidi kunamabhisha amakhulu kosheli khona yonke into kodwa indaba ezitha ngakaze ngizwe uthola ama-royalties yileyo nto ke sifuna ukuthi sizoyidudula kwinkomfa lezoba khona sizame ukuphusha indaba ezitha into eqondene nawo nomlando-ke namasiko le nhlangano ithi kule ngqungquthela kuzophinde kudingidwe kabanzi nangodaba oluthinta izindawo zemphakathi okuyila khona kungacaci mayelana nezintela okumele zikhokhelwe omasipala. Imihlaba engaphansi kwethu ingaphansi kweNgonyama Trust. Ubani ufanele akhokhele ama-rate? iNgonyama Trust njengoba nayo ithi nobunikazi balowo mhlaba noma imini engihlala kulowo mhlaba. Ubani umnini? Ubani ufanele akhokhe? Mhlawumbe ke uma singase sibe nazo lezo mpendulo ukuthi ubani kahle kahle kusuke kufanele akhokhe ngoba angikwazi ukukhokhela umhlaba ongaphansi kwetrust. Udaba lombango wokugcotshwa kwesilo nalokube udaba olungasalanga ngaphandle njengoba le nhlangano ithi nasemandulo ayikaze yakuzwa ukuthi isilo kumele sigcotshwe uhulumeni. Godebo Sibisi, ETHEKWINI. Bavele kafushane enkantolo yeMantshi eMgungundlovu abasolwa abane ababhekene necala lokudubula abantu abayi12 kwathi abane bashona endaweni yokucima ukoma iSamkelisiwe Tavern eSweetwaters. Umsolwa ke wesine kuleli cala utshela ke iMantshi ukuthi ke akayifuni bail ufuna ke kuqale ukuqula kwecala khona namhlanje. Ngokwestatement ke esikhishwa amaphoyisa laba ke baboshwe endaweni yaseNhlazatshe khona eMgungundlovu batholakala ke nezibhamu ezingekho emthethweni. Icala labo ke lihlehleleke isonto elizayo. Bavele khona la enkantolo yeMantshi eMgungundlovu abasolwa abane ababhekene ke namacala ke awuxhaxha okubalwa ke awukuzama ukubulala abantu ke abayishagalombili kanye nawo awukubulala ke abantu abane endaweni yokucima ukoma iSamkelisiwe Tavern khona la eMgungundlovu eSweetwaters. Laba baboshwe ke khona la eMgungundlovu endaweni yaseNhlazatshe ngesikhathi bevele khona la enkantolo umsolwa wesine utshele iMantshi ukuthi yena ucela ke ukuthi angasifaki isicelo sakhe sebail ufisa nje ukuthi kuqale nokuqula kwecala khona namhlanje. Abasolwa ke abathathu bona bathe baqhubeka nokufaka isicelo sabo sebail. Okhulumela amaphoyisa KwaZulu-Natal ukhiphe ke istatement echaza ke ngalolu daba. Ukhomishana wamaphoyisa KwaZulu-Natal uLieutenant General Nhlanhla Mkhwanazi uncome ithimba belikade liphenya icala lalapha eSamkelisiwe Tavern lapho kwadutshulwa kwabulawa khona abantu abane kwasekuthi ke abayishagalombili bathola ukulimala. Isigameko lesenzeka ngomhla ka9 kuJuly lapho kwangena khona abalise eTavern bavulela ngenhlamvu bebhekise kubantu. Kuthe emva kwesigameko uGeneral Mkhwanazi wabe sejuba ke ithimba nazo zonke insizwe ezikhona ukuthi zithungathe abasola abathintekayo kulesi sigameko. Ithimba ke leli lihlanganisa abaseshi balapha kwi-Provincial Organized Crime Task Team, i-Crime Intelligence, i-National Intervention Stabilization Team, baphinde bajoyina uma-private security company basebenze kanzima kuleli cala. Ithimba ke leli likwazile ukuthi ngomsombuluko omhla ka18 bese kuya izolo ngomhla ka19 babopha abasolwa abane abaneminyaka ephakathi kuka19 kuya ku36 years. Abasolwa ke laba baboshwe lapha endaweni yaseNhlazatshe ePietermaritzburg. Abasolwa ababili ke kubona baphinde batholakala nesibhamu esingekho emthethweni kanye nezinhlamvu eziwu17. Abasolwa ke bonke bobani bayavela ke namhlanje enkantolo kaMantshi yaseMgungundlovu. Ukhomishana ke wamaphoyisa uLieutenant General Nhlanhla Mkhwanazi ukwamukele ukuboshwa kwalabasolwa wabe sencoma ke nethimba elisebenze kanzima ukwenza isiqiniseko sokuthi bonke abantu abathintekayo kulesi sigameko bayaboshwa. iMantshi uNitesh Banasari uhlehlisele umhlazi yama-28 kwephezulu icala ukuze abasolwa bazoqhubeka nesicelo sabo sebail.
Ezindabeni ze1KZNTV ngu-Ayanda Dube ngisemgungundlovu. Asike sithi shelele etolo sizobuya ke siqhubeke nendaba zethu. Asikwamukele mbukeli usabukele zona indaba ze1KZNTV asikhumbuze lezo ehamba phambili. Kukhunjulwe ababulawe kuyocima ukoma Esoweto.Agcwele ngokweqila Amakhaza Kahulumeni ETHEKWINI kanti abaholi bomdabu ikhuleke kwi-ABC. Amalungu omphakathi akhele umkhanyakude akhipheke izisebenzi zalomasipala emahhovisi ngoba kekhala ngokungazitholi izinsiza ehlanganisa amanzi, ukuthutha kwendle kanye nokulungiselelwa imigaqo. Elinyekela amalungu omphakathi uMandla Nkosi Majozi uthi-ke sebephila ngokuthi-ke bawathenga amanzi kanti kabanye bawabanga nezikomo ngenxa yokuthi-ke umkhanyakude usahaqwe yizinkinga eziphazamisa ukuletha kwezidingo zomphakathi. Amalungu omphakathi asuka kwizindawo ezahlukene ezakhela umasipala wesifunda umkhanyakude athele ngomningi bawo azoqhinqa emasangweni alomkhandlu ekhala ngokungazitholi izinsiza ezihlanganisa amanzi, izindlu zangasese kanye nokulungiswa kwemigwaqo. Lo mphakathi uthi usuphila ngokwathenga amanzi njengoba lo mkhandlu unezinkinga ngombango ozohola lo masipala. Kanti lo mphakathi uphinde waveza ukuthi usuthatha isinqumo sokuvala amasango ngoba lokhu usizo olutholayo kubasebenzi balomkhandlu. Siphume nje ngobuningi bethu sizoqalisa ikhazo zethu la ngokunganami kwethu ngokuqhubeka la emkhandlweni. Ikakhulukazi ke la emkhandleni imsakazo uyazi ukuthi kunedinga ukuthi itholwe abantu la emkhandleni njengamanzi, ama-toilet, ukuthutha kwendle, konke imigwaqo esemawadini la esihlala khona engasakwazi ukulungiseka ngesimo sokuthi akusenamuntu ophethe lo mkhandlu njengamanje. Ngizoqinisa emsakazi ngokungananazi lokho sibone singekho isidingo sokuthi kube khona abantu okuthiwa babasebenze emkhandlweni ngaphakathi kodwa futhi ibingekho into eqhubekelayo emphakathini. Abanye kuzobe kuphoqela ukuthi fanele behambe behlanganisa lo masentshana nje bahambe othenga izinto beyimali zingekho nje ngoba kumi yonke into amanzi awekho njengoba silasilethwa amanzi. Lamalunga beyiqhinqa ngaphandle kwamasanga eculisa ingoma athi amanye impilo yawo inzima njengoba kunesomiso amanzi bewabanga nezikomo. Lo mkhandlu umkhanyakude unezinkinga njengoba amaqembu amabili okuyi-IFP enamakhansela ayi-18 kanye ne-ANC namakhansela ayi-11 beyisana ezinkantolo. Into edala ukuthi size la ingoba sibona isikhathi seside kusukela ngoNovember savota kodwa kunoginqigonqo wenzakalayo lana kamkhanyakude. Kanti umkhanyakude ubone usuthembile kakhulukazi endabeni zamanzi. Njengamanje since savota saqhubeka nokuphuza udaka namanje. Mina nje umfule engikha kuhla njani asinawo amanzi. Nangendlela esabona kwenzeke ngayo ngokhetho kahulumeni wasekhaya. Sabona ukuwina inkatha iwinela ngoqekelele. Bona ngokwama calculations bathola 11, u-IFP wathola 18. Uma sesibalo EFF nobani abanye uyabona ukuthi kahle kahle awudinge kubanga umkhandlu. U-IFP kahle kahle uphethe kodwa kasikho ngokwezepolitiki thina somphakathi into esifuna kakhulu ngoba siqhumile namhlanje sifuna amanzi, sifuna intuthuko. Lamalunga asuka ezindaweni ezahlukene ezingaphansi kumkhandlu umkhanyakude athi angeke phela amandla azoqhubeka nokuqhinqa emasangweni kuze kubathola usizo kanjalo nesipendulo. Ezindabeni ze1KZNTV kubikuthi abani maphumulo emkhuze. Ukhathazekile ke umphakathi ngokuphazamiseka kokusebenza ezikhungweni zenhlangano eqoqa intela kuleli South African Revenue Services SARS ngamafuphi ngenxa yesiteleka sezisebenzi zakhona. Usiphesihle Mpele ongomunye abantu abaphoqelekile ukujika sebefikile bezofuna usizo kulesi sikhungo enkabeni edolobha ETHEKWINI kaMthaniya uthi ke ubhlungu usebenziseke imali yakhe yokugcina ezofuna usizo oluphuthumayo kepha ke ngeshwa wathela ke phezulu kwalesi siteleka ngakho ke bakhathazekile kwaziseke ungavumelani kwezinhlaka ezithintekayo kuphazamisa ke umphakathi. Kuphinde kwaphazamiseka ukusebenza emahhovisi ezikhungo eziqoqa intela kuleli uSARS esifundazweni kwaZulu-Natal njengoba abasebenzi baso bephinde babuyela emgwaqweni. Lokhu sekucasule amalungu omphakathi asebenzisa lezi zikhungo njengoba ke bethi sebekhathele ukuthelwa amachaphazelo ezinto abangahlangene nazo. Fike lana bengizofuna i-test number ngafika kune strike end of the time kwapho ukuthi silinde sibheke kwenzalana. Kumanje basabhizi nje ba strike. Bengifuna ukuclaim imali le tax yona emsebenzini end of the time ngafika kunale nkinga kumphazamisa ukuthi manje ade sengibese ngibudget ngayo. Uma ukuthi ngithola i-test number ngikwazi ukuthi ngiyisebenzise kwezizinto.
ukuhlala kwami ukuthi ngibheke mhlawumbe khona nisho umehluko osazokwenzeka ngilinde ukuthi ngibheke khona umehluko ozokwenzeka umqashi afike enze umhlaba afike nesixazululo salento enza la mhlawumbe mase kuyaqhubeka kusetshenzwe njengenjwayelo. Kuzokhumbuleka ukuthi esikhathini esingangeenyanga ezimbili ezedlule laba basebenzi bebetelekile njengoba ke bebefuna ukukhushulelwa umholo nabathi ke sekuphele iminyaka emithathu ungakhushulwa ekubeni ke isimo sokuphila sesimba eqolo kuleli futhi ke nezimo abasebenza ngaphansi kwazo ayigculisi. Njengamanje bathi ke sebefuna ngingenelele ungqongqoshe wezemali kuleli. Ingxoxo zethu zifike kwangqingetshe la uSARS esinika khona u1.539%, 1.39%. Abasebenzi bayichithileke. Akekho umsebenzi ongamnika u1.39% ngoba wazi nje ukuthi ama demand maningi, upetrol unyukile, izinto zinyukile, abasebenzi isikhathi sokuqoqwa kwentela. Kodwa indlela arrogant ngayo uSARS commissioner akafuna ukubuyela engxoxweni. Yingakho su-PSA KwaZulu-Natal sisupporta lesisiteleka sisho ukuthi ungqongqoshe wezezimali akangenelele ngoba ngeke sivume ukuthi uSARS alimale. Kodwa futhi siyazi ukuthi ngonyaka wezimali odlule sikwazile ukuqoqa intela e1.5%, okusho ukuthi uSARS engakwazi ukumitha ama demand ethu. Lesiteleka siza ke esikhathini lapho lenhlangano iqoqa intela kanti ke abenehawu bathi ke bona nabasebenzi bayimisele ukubuyela emsebenzini ngokusheshsha inqobo nje uma ke bethola lokhu okubafanele kungenjalo isiteleka siyaqhubeka. The union is resolute, workers are resolute that they will come back at work provided that the employer have given them what is due to them. You can see almost all the offices in the province are completely shut down, which is currently affecting the thousands and millions of the people from KZN because they cannot perform umsebenzi we're filing. This is a filing season, you will know that. So, but umqashi who's not prepared to come and have discussion with us. We have tried numerous times. ETHEKWINI.1KZNTV kubikuntom khona mvubu ngisethekwini. Uyise wabantwana abayisikhombisa bakwaNcalane endaweni yakwamaphumulo abashona ke emva kokuphonseka kwemoto edamini umvutshane ngonyaka ka2017 uLazarus Ncalane uthi ke isilonda sokushiwa abantwana bakhe asisoze ke saphola. Ekhuluma ke nethimba lezindaba lo1KZNTV uNcalane emva kokunikelelwa ngendlu eyakhiwe ke abomngeni water uzwakalise ukujabula kakhulu ize ke esanele sisilondwa enhlizweni. Nakuba sekuphela iminyaka emine kwabhubha amalungu omndeni wakwaNcalane endaweni yakwamaphumulo kodwa uyise walamalungu omndeni ashona uLazarus Ncalane uthusana nezilonda enhlizweni yakhe ezingapholi. Ngonyaka 2017 imoto yohlobo lweToyota Venture yaphonseka edamini umvutshane. Umndeni wakwaNcalane lapha ubuzokwamukeliswa indlu yawo ngokusemthethweni enamagumbi amahlanu neyakhiwe inkampani umngeni water. Uqalwa unyaka lo. Bayakha ke indlu yakhona cha. Sebeze bayiqeda. Shuthi ke ngiyathokoza kakhulu noma isilonda sikhona singapheli seingane zami. Kodwa ke nje ngibuyisele uNkulunkulu ngoba konke okwenzekayo kusuka uzumdali osidalile. Ngibongile ke impela lendlu njengoba nakho namhlanje nje bezo nginikezela yona namhlanje. Abomngeni water badluliselele lendlu kulomndeni ngosuku lweMandela Day kanti lo nguhlalo kule nkampani uGabsi Mathenjwa uveze ukuthi kubalekile nakubona ukuthi kube khona abakwenzayo ukusiza umndeni wakwaNcalane. Hlalile ke njengomngeni sabona enhlelweni savumelana ukuthi cha asize khona lapha kwamaphumulo khona lapha ekhaya esikhona kwaNcalane sibenzele umuzi ngoba njalo namhlanje kuyiMandela Day kuthiwa lo 67 minutes thina ke namhlanje susebenzisa ukuthi sizoveza ukuthi kulo 67 minutes asizili uzokwakha indlu sesizothi indlu siyakhiwe lo 67 minutes ngena phakathi sesibuka indlu esicabanga ukuthi ke umndeni kwaNcalane usuyaqhubeka nempilo. Lo mcimbi okudlulisela kwendlu kulomndeni ubuhanjelwe nangungqongqosho wezokuthutha nokuphepha uJomo Sibiya obambele uPheki Nkonyeni
owushampeni wesifunda iLembe. Usibiya unxusa ukuba abantu baqhubeke nokusiza egameni likatata uMadiba. Sinomngeni water besilethe kulomuzi sizokwethula umuzi osezingeni eliphezulu kakhulu. Umngeni water wakhela umuzi uwakha ngeimali zawo obuyisele emphakathini. Kwaba nesigameko esenzeka la ekhaya la okwedlula izingane eziyisikhombisa lapha emfuleni. Umasipala wesifunda iLembe kanye nowakwamaphumulo bebe ingxenye lomcimbi. Ezindabeni ze1KZNTV kubikuthi abantu maphumulo kwamaphumulo. Asiphinde sithi shelele etolo sizobuya siqhubeke futhi nendaba zethu. Asiphinde sikwamukele ke mbukeli usabukele zona indaba ze1KZNTV asikhumbuzeke lezo besithe zihamba phambili. Kukhunjulwe ababulawe kuyocima ukoma Esoweto.Agcwele ngokweqile Amakhaza Kahulumeni ETHEKWINI kanti abaholi bomdabu ikhuleke kwi-ABC. Ake sibheke ke engosini yezomnotho. Irandi liwu-17.13 maqhathaniswa nedola laseMelika libu-20.54 maqhathaniswa nopondo laseBritain libu-17.57 maqhathaniswa ne-euro yase-Europe. Igolide lona libu-$1,707.81 ounce kutholo ngahluzwe wona $107.35 umphongolo. Ake sibheke ke engosini yezemidlalo. Ayaqina amahlebezi ukuthi unozinto SuperSport United Rowan Williams angase ke amenyezelwe maduzane njengonozinto omusha ukusayiniswa ke iqembu labafana bestayela iMamelodi Sundowns. Ngokusho koSibhinca Makhasana lonozinti ke usekuphothulwe konke naleli iqembu kuthinta zonke ke izivumelwano. Lonozinti kubikwa ukuthi ubonakale ekhaya leSundowns eClorkop izolo nokuqinisekisa ke amahlebezi okusayina kuleli iqembu elingompetha beleague yeDStv Premiership kulandelana. Nasike isimo sezulu esingalindeleka. Bukelize yaguqa bese kuphathele zona osukwini namhlanje. Mina nawe ke asihlangane futhi ngesikhathi esilandelayo. Sale kahle emakhaya.